Ungqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele uyithele phezu kwezigameko zokungahlonishwa komthetho welockdown osukwini lokuqala lwesigaba sesine sayo eNtshonalanga yeGauteng. UCele ubeyingxenye yabezomthetho abebebambe izivimbamgwaqo kulendawo ukuqinisekisa ukuhlonishwa komthetho. Ake kunemeke neze ngendlela abantu abayiphatha ngayo kulesigaba sesine selockdown. Kwabatholwe bephula imithetho yelockdown kukhona bebegijima ngamaqoqo, abaziphuzela utshwala beshayela nabangazifaki zamfonyo konke okungavumelekile. Ungqongqoshe uCele uphinde wabalula ukuthi ukungena esigabeni sesine selockdown kubukeka sengathi ezinye izakhamuzi zikuthatha njengokuphela kwelockdown uqobo. Uthi lokusasa kwezakhamuzi kuyingozi kwazise likhulu luyeza luyenyelela. Nami ngibona isimanga abantu ungathi angazi bavulelwephi angazi kuthiwe iphelile yini lento baphatha utshwala sibamba utshwala obuningi hayi ukuthi babuthwele baphuzela emotweni badakiwe bayabhema benza yonke into ubona ungathi khona ukhisimuso ofikile abakhohlwayo ukuthi asikakaphume ehlathini okunzima kuseza njengoba zonke izikhulu zisho zithi okunzima kuseza. Unxuse izakhamuzi ukuba zithobele imithetho yelockdown ukugwema ukubhebhetheka kwe-COVID-19 kanye nokuphephisa impilo yazo. Kuzofanele sibambisane ngoba lokhu kubambisana kusiza sonke sabantu baseningizimu Afrika sabantu bomhlaba. Akuyona into ezobulala wena wedwa izobulala umndeni but igcina ibulala isizwe. UCele lushayela ihlombe eqhaza lezinhlangano zamatekisi ngemizamo eziyenzayo ukuvikela abagibeli. Ujobelele ngokuthi kungumsebenzi wabashayeli ukuqikelela ukuthi abagibeli bahlala ngokuqhelelana ezithuthini zomphakathi.